Umfundisi uMboro ubehlele ukuphosela inselelo ukuchithwa kwesicelo sakhe sebheyili namhlanje. Kodwa lokho kuhlangane nembibizane njengoba inkantolo kuphoqeke ukuthi ilalele isikhalo se-NPA kuqala. Uphiko oluphenya amacala omphakathi i-NPA alweneme ngokuthi umfundisi uMboro uvele enkantolo ngesonto eledlule phambi kwayo imantshi ngosuku okwabe kungavunyelwananga ngalo njengoba leli cala lalihlehliselwe uMfumfu. We are of the view that the accused appeared unlawfully before her and she entertained it. She did not ask, "How is it that you are here before me? I know I postponed your matter to October." I-NPA isola imantshi ngokuchema kuleli cala njengoba ithi yazwakala ngasese ikhuluma amagama abonisa ukweseka umfundisi uMboro emva kokukhipha isinqumo sebheyili. As an officer of the court, to say, "Why are you guys so harsh to Motsoeneng? What has he done to you?" And we believe that as the state, it's an inappropriate, those are inappropriate remarks. She could have made remarks in court to say, "But state, I feel that you are being harsh towards Mr." That's the correct procedure, not to make remarks in passing. It's Abameli bakaMboro abaneme ngesicelo sokuthi kuhoxe imantshi kuleli cala. I oppose the recusal of the presiding officer on this matter. On record, I say, I, as the defense, I am much happy and perhaps I'm satisfied that this will be a very independent, impartial, and fair trial that will look into the interest of justice. Wherever they are gathered, Father God, in the mighty name of our Lord Amalungu ebandla likaMboro i-Incredible Happenings alokhu eqhubeke njalo nokukhulekela ukuthi akhululwe ejele.